ukuthi lento lena yemashini mashi abantu bayafa imindeni saladengwane angazi ukuthi kufanele ukuthi kuze kubulawe uJacinta or kubulawa uPhakela it's whereby bazobona ukuthi kunomkhonyovu phakathi kwayo ngoba abantu usuku nosuku inyanga nenyanga kufanele ukuthi silahleke lo muntu obulewe ongazifelanga silungisa ini abantu befa what are we fixing silahlekelwa abantu mina njengomfundisi ke bakithi anginankinga nokuthi niyangithuka but ke ngiconcern ngobhlungu obusuka buziwa eminye imindeni ngiyazi manje nikhathazekile futhi ngiyawisha ukuthi impela kube kuthiwa vele ngwaseZimbabwe ngwaseMozambique ngicabanga ukuthi vele amaphepha bengizobe nawo ephelele nebengizongena kahle ngumuntu wangaphandle owangaphandle manje osindela kona vele ukuthi nami ke ngaba wala eSouth Africa ngayendlela enifisa ngayo ukuthi ngibe umuntu wangaphandle niyafisa abantu benkosi yazi niyafisa kodwa la ke asikho lapho angazi ukuthi bafowethu njengoba lento ngilongibhizi ngiyimemezela ukuthi abantu bayafa usuku nosuku abantu bayadutshulwa abantu bayanyonyobelwa ebusuku abantu bayabulawa labantu abanyonyobelwa abantu bokufika kubulawana la khona la ekhaya kushaywana khona la ekhaya kubangiswana nje ithambo elingasenayo inyama engekho vele ngeke phela bakithi lapha nibangisana imali yama donation leni khaswa ngayo anikaka ngena naseParliament ukuthi sithi nine budget nilwela le mali mhlawumbe numbe niyithola kumbe kwa MK or niyithola kuphi la sizwa kwathi nithola khona imali yokukhaswa niyakhaswa mara manje senifuna ukubulalana nje impela ingane zabantu zife bakithi Nkosi yami enzani into ephelayo abantu basinde kulento ngoba kubekwana ku trap day by day usuku nosuku kutreshwa abantu usuku nosuku kutrezwa abantu usuku nosuku kuphuma umphefemulo nizo responda nini mangabe mhlawumbe kushone uMangobese or nizo responda lesikhathi kushona uPhakela uMthakathi noma nifuna ukuthi kushone bani ngoba phela bayafa abantu abasuke bangama leader kwezinye indawo ngoba phela into efanele ni understand nani ku March and March labantu abaphambili sebanabaqaphi babo bane security yabo nine lo business popoloza lapha phambili anigadiwe niyalala nihone ebusuku niyazi protection kwelanga nizo emizini yenu angeke vele baze banike ngoba la kulento la sekune business yemali phakathi sekunabantu abathengwayo la phakathi masethengi umuntu ecabanga indlala vele uzokusuka usendleleni uzokhipha umphefumulo wakho uzofa sonke bakithi Nkosi yami ngithi mina Nkosi yami dadewethu uJacinta Mangobese nawe mfowethu uPhakela uMthakathi ngibiza amagama wenu ngoba yinini eniphezulu ungizwe niyambona sekaphumile ububonile ubungozi balento so nine njoba nisawuphusha lo shuni mara niyabona yini ukuthi kunabantu ababulawayo niyabona ukuthi kunabantu abanisizayo abantu abamashayo abantu abalandelayo iMarch and March ekugcineni bagcine mhlawumbe bapopoloze baphaphe phambili bakhohlwa ukuthi bona abanabaqaphi abana security abana ma bodyguard bese ke bayashayeka bayafa manje ngifuna ukwazi ukuthi mina la kulento yeMarch and March niyogcina lesikhathi sekufe wonke umuntu noma sekufe nini uqobo lwenu na umbuzo wami ngoba niyabona into mawusuku yenza kufanele ubheke ama results amahle avelayo but mawubona ukuthi kwanda intembi you must take another step you must change umshofo shintsha ukunyathela unyathele ngolunye unyawo bakithi ngoba ngalo lonyathela ngalo kuphuma imiphefemulo angikwalela ukuzama but mawubona ukuthi ukuzama kwakho ulahlekelwa yilo bekade unako usazama uyapi usazama uyapi uma ngabe lemizamo yakho ilahla lokhu bekade ukhona lebekade ukufumbethe kuyaphela endleleni usayapi ngokuzama waye ungahlayi phansi ushintsha umshovo ushintsha ukwenza ngoba ekugcineni njengoba sengikhuluma bakithi kuyophela iMarch and March nabantu bonke sebephelile kuyosithaza lokho thina abaye singabafundisi becountry bakithi singabafundisi bonke umuntu mina ngithanda wonke umuntu bathi ningangisho kanjani ngisho ngakhona futhi mina nje kungethuka kweni bakithi anginankinga ngoba I'm getting blessed almost angithi ngibona ngihleli nje manje emotweni imali iyangena njengoba ngihleli amabhizinisi ayachubeka ngicadanga nginje ngicale bakithi ngilomuntu ojuluka kanzima kabi but manje all of a suddenly ngabuya ngaba umlungu
khona la eSouth Africa la ngihlupheke khona. Manje ngiba concern ngokufa komuntu ongagulanga, ngokufa komuntu obulewe, ngokufa komuntu otraziwe. Yena uthulwela izwe kanti egcineni uzofa. Ulwela liphi izwe ozolishiya ungasaliphileli? Baholi sukumanini mepha manini ngeenyawo nine vele ngenzeni kubona ngoba senigadiwe nigadwa nasebusuku noma nilele nisemakamelweni wenu nigada noma niya etoilet nigadwa noma nidla labantwana abantu abagcwele umgwaqo lapha bathanda nokushutha ukuvela kuma camera lapha uma baqede kusho ngibona ngabayolala bodwa lapha emizini yabo lapha kuyahluka nobazabela nabo bale labantu abasuke bethengiwe ngoba ukuthengana wayikona okwakhona la ekhaya ilungiseni uthi umbuzo wami kufanele umkhonto manje ubheke ngakini baholi ukuze niwuzwe lo mkhonto uyadestroy uyeqeda noma vele into yene niyenzayo ifuna abantu baphunguke kukabili phela ukuthi ngenzeka vele indlela okuphungula abantu. So please bafowethu ngoba oqala manje already indlela seyitake over kubo ngoba abanye nje batoyitoya lapha emuva lapha yilabo abakhishwe ezitolo zamandiyathi bangasasebenzi bajoliswa wona nomzabalazo. Then ukutotoya kwabo every Thursday akuna ngisho nemadlane encane abayitholayo for lokho. Bakithi uNembezi uyafuneka kulesi sikhathi, uzwelo luyafuneka kulesi sikhathi, ubuntu buyafuneka kulesi sikhathi. Ngithi mine nilindele ukudutshulwe bani kumasheni mash ukuze nishintshe umshovo. Ngoba manje badutshula abantu but akunyakazeki, akunazinyathelo, akwenziwa lutho. Kuyaqhutshekwa nje kuphela kuloko busy ku-advertise izinsuku zombhiyozo, ku-advertise izinsuku zetoyitoyi, izinsuku zemasheni mash. But laba asebathethelwe impilo zabo, what are we saying about them?